أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا يتدبرون القرآن ومن كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bafowethu nodadewethu, ukuthula makube kini nonke, izwekazi lonke lase-Afrika, if not umhlaba wonkana la kufinyelela khona lenkundla le yokuxhumana engikuyo njengamanje. Ngicele-ke u-Allah umdala wey'nsuku angivikele kusathane ongathandwa. Bese ngithi konke manje engizokukhuluma ngikukhuluma egameni lakhe, yena onomusa onesihawu. Bafowethu, ngisaphinda futhi ngithi mina akekho umfundisi ozongi-challenge, alikho ibhishophi elizongi-challenge, akekho umshumayeli, akekho umvangeli, akekho umdikoni, nomdikonikazi, nomvangelikazi, nomfundisikazi, nombhishobhikazi ozongi-challenge, akekho. Ngoba bazi kahle ukuthi ngikhuluma amaqiniso. iQur'an iyazikhulumela, u-Allah uyazikhulumela la ku-Qur'an. Akekho ofuna uku-accepta le challenge. Lalela ukuthi u-Allah uthini kumanje. Allah says, afala yatadabbaruna al-Qur'an. Kungani mangabe ufunda le Qur'an ungajuli ngokomqondo? Usebenzisa umqondo wakho, uhlale ujule. Allahu akbar. Lalela ukuthi Allah uthini. Waman kana min indi ghayri Allah. Uma ngabe le Qur'an le ibingaphumi ku-Allah. Allahu akbar. Uma ngabe le Qur'an le esikhuluma ngayo, lesambulo sokugcina, le last testament esikhuluma ngayo esithi Qur'an engcwele, uma ngabe ibingaphumi ku-Allah, lalela ukuthi Allah uthini. Lawajadu fihi, Allahu akbar, ubuzothola kule Qur'an, phakathi kwayo kule Qur'an ubuzotholani? Ikhtilafan kathiro. Allahu akbar. Too much contradictions. Ubuzothola izinto eziphikisanayo eziningi. Allahu akbar. This is a proof ukuthi Qur'an is from Allah. Yingeko bengeke baze bangi-challenge ngoba bayazi ukuthi le ncwadi yabo abayibiza ngeBhayibheli noma lamabhayibheli wabo abaningi abanawo awaphumi ku-Allah. Izinto abazenzele bona amaJuda namaRoma, bazi kahle. And mangibanika amavesi bayafunda. Lalela-ke iproof yokuthi iBhayibheli, Biblia aliphumi ku-Allah. Akhona amazwi ka-Allah eBhayibhelini, hayi ukuthi iBhayibheli lingcwele, incwadi ka-Allah. Ngisaphinda, ayikho incwadi ebole njengeBhayibheli emhlabeni wonke jikelele, ngoba yinto eyaboliswa ngamabomu, yacorruptwa ngamabomu. Lalela-ke, nanga-ke ama-contradictions lawo Allah athi awekho ku-Qur'an, eBhayibhelini akhona. Lalela-ke, mawufunda uMikha 7, uqale ku-5 uphelele ku-7, bese ufunda manje iZakha 27 no-10, ziyaphikisana lezo ncwadi lezo ezimbili. Uzozitholela wena ukuthi ziphikisana ngani. Mawufunda-ke manje uJohn 10 ivesi 30, uthi uJesu, mina noBaba simunye. Kodwa uma ngabe uyofunda uJohn 14 kuvesi 28,
ithi ubaba mkhulu kunami, abasemunye manje, ubaba wakho semkhulu kunaye. Contradiction. Ayikho lento engikhuluma ngayo kuQuran. Lalela ke. John 19 verse 14. uJesu wabethelwa ngo-6 o'clock. Ngehora lesithupha, 6 hour. Kodwa mawuya kuMarko 15 verse 25, wabethelwa ngo-3. Ikuphi okuyiqiniso? Phendulani maKristu. Phendulani mawasithawa, phendulani. Phendulani maRoma, phendulani. Lalela. John 19:16 wabethelwa esiphambanweni. Izenzo 5 verse 30 waphanyekwa emthini, akabethelwanga, waphanyekwa emthini. Lalela. Matthew 27 verse 5 uJuda Iscariot wazilengisa eseqeda ukudayisa ngoJesu. Izenzo 1 verse 18 akazilengisanga, wawa washanga ekhanda phansi kwaqhuma zonke izibilini zakhe zangaphakathi. Shonini ke amaKristu, nisavuma yini, nisasho namanje ukuthi iBhayibheli amazwi kaNkuluNkulu? Khulumani. Allah uthi iQuran amazwi akhe ngoba ayiphikisi. Mayikhuluma nje into straight kuphela. Ngithe fundani iQuran, nibuye nize nemibuzo njengoba nami ngiyenibuza. Sengathi umdala ngasivula amehlo, asivula ingqondo, sibone iqiniso. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.